Sanibonani bazali. Nathi incwadi engiyiphethe ethi Uvuyo. Ngiyathemba ukuthi-ke bazali le ncwadi abantwana bethu bazoyithokozela. Kuyincwadi yona ungayixoxa nanoma yiphi indlela othanda ukuyixoxa ngayo ngoba ayinamagama. Uma nifisa ukuthi nithole ezinye zalezi ncwadi ningangena ku-book-org ukuze nithole ezinye iy'ncwadi ezimnandi mahhala. Simbona-ke la Uvuyo eba nesikhathi esimnandi namalungu omndeni wakhe ahlukahlukene. Nathi lana kungamzeka ukuthi sisebenzise leli thuba njengoba sihlele emakhaya ukuthi sidlale nabantwana bethu, sifunde nabantwana bethu, senze nemisebenzi yasekhaya kunye nabo abantwana bethu ngoba uma umntana umsondeza eduze kuba lula ungagcini ufanele uthethe njalo ngoba umntwana ubone ngathi uyahlupha. Msondeze eduze wenze naye izinto naye abone ngathi unaso isikhathi sakhe. Ngiyabonga kakhulu bazali, nisale kahle. Siyabonga ngokubukela. Sicela ungakhohlwa ukubheka ama-activities ethu ongawenza nabantwana ku thanda.org.